Ngilalela qhawe lami. Mzwela. Ngithi mina kuwena akukwazi ukuthi wena ungathi uzwana nezwide elinabafazi abaningi wena bese uvele uba yishimane kanjalo. Qiniso lelo zwethu. Uyayibona qiniso. leya ntombi yamanzi le lapha? Lesa simomonde. Ngifuna kube wakithi nkosikazi. Ngimfunela wena. Ngimfunela wena. Othi ngihambe ngiyokhuluma naye. Kuyena Bese ngiyabuya Zwethu. ngiza kuwena qhawe. Umuntu usezoqabuka. Qhawe lami. Gqoke icathulo mfana ezinye ngoba lezana sezindala. Lolu hlobo Zwide. Yebo. Zwide ngicela ungiphe le yakho endala bengathi Oh, hayi khululeka. Say no more. Isingisi ke leso. Oh, nginabakhosikazi. Angazi noma mhlambe ubufuna ukungena esibalweni yini. Ewe. Ufuna ukungena mama. Ewe. Ube umazwide. Ewe. Ey ndoda. Yazi ukuhlala la ema-ofisini isikhathi esiningi hayi akukho right. Mina ngihalela isibhamu sami manje ngoba kuzovele kuqhamuka umuntu la ethiwa ngisukela mase siba nenkinga. Mubisi, uhlekani? Hawu, Khathalo. Usinekani? Hawu, Khathalo. Yini? Sisi wami, awuse. Kiko Awu. nedimakazi. Hayi, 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 Khathalo. Hayi, Makaseke ngizokulanda njengamanje angithi ula uzoqasha lapha endlini kababa. Hey. Uthe ubaba ngimthathe lo muntu uzomfica endlini. Wemfana, wemfana, awumancane. Ungathi mfana kimani umkhetho ngizokusakaza ke khehla mina mosangana. Ziningi izinto ey'la emhlabeni wakwaZulu ey'khombisa ukuthi uZulu uyohlezi emkhulu nsuku zonke zokuphila. Umuntu uma eshona uya ezulwini kunendlela yesiZulu, kunotshwala besiZulu. Othi ngihambe ngingaze kuthiwa namapedi angene ezulwini. Amateksi ayegoli siwathola lana-ke ntombazane. Hawu uba ungasho ngani sisingale komgwaqo? Oh, angithi phela kuyimali mama kusuka lesize la. Ufuna nemali phezu kwalokho? Hayi ngiyayidinga yona impela nkosazana sisegoli angithi. Hayi lutho ntombazane, akukwazi ntombazane ukusuka le uza la ku-50 rand iphepha elibovu. Angeke. Ah, ntombazane. Hey, yawona ntombazane wena. Yawona ngani? Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Inyama yenhloko. Inyama yenhloko. Inyama yenhloko. Inyama yenhloko. Ngilalela qhawe lami. Mzwela. Ngithi mina kuwena akukwazi ukuthi wena ungathi uzwana nezwide elinabafazi abaningi wena bese uvele uba yishimane kanjalo. Qiniso lelo Zwethu. Uyayibona qiniso. leya ntombi yamanzi le lapha? Lesa simomonde. Ngifuna kube wakithi nkosikazi. Ngimfunela wena. Ngimfunela wena. Othi ngihambe ngiyokhuluma naye. Kuyena Bese ngiyabuya Zwethu. ngiza kuwena qhawe. Umuntu usezoqabuka. Qhawe lami. Awu. Sawubona nkosazana. Molo bhuti. Unjani kodwa mama? Niphila njani na wena? Awu. Awulidli isport yini German Shepherd. Lalela ke mama. Mina ngunxumalo nezinto zakhe. Induna le ehostela. Uyalibona leli jongo leli? Ombi loyo? Ijongosi leli. Ewe. Lithi nje mama lifuna ukubeka amagama amabili amathathu kuwena ngazi noma mhlawumbe ngingambiza yena. Ayikho ingxaki. Akunangxaki. Awu, udla isipodini. Ayi. Webhu. Bwena. Likhuluma isipondini, lidla isipondini nje mina shephathi. Akulona-ke iJemani Shepherd imali njalo iblama. Iblama. Oh, Lalela. Ngifuna ukuthi uye kuyona nkosazana. Ya. Uma ufika kuyena ufuna ukuthi excuse me, I love you. Isingisi leso. Uzobe sowakho. Excuse me. Molo bhuti. Unjani mama? Ndiphilile njani? Uyasho uzwide lapho ukuthi imama alinankinga uma ngizozibika. Thetha. Wena ntombi eshaya ngesiphumo liyakuhle kwe-unicorn uyiblamane. Ukubiza lo inkosi yasemvelezi. Khame khame. Yeah. Ubhuti loyo, ubhuti wakho namitshomi yakho. Hayi uyabona-ke loya mama uzwide lona. Unomhlambi wey'nkomo nabantu ehostela bayamthanda. Khame, unazo na wena inkomo? Hayi anginayo mina inkomo angidingi. Ngizothenga izilapho ngizitshe nawe nje mama. Khame. Bhuti, izapha? Hayi. Ewe. Hayi zwide. Awu, nkosazana, iXhosa. Elidla isifundini. Yeah mama. Iblama. Uyandixelela uba unezinkomo. Oh yebo, azikhona ekhaya aziningi. Khona u-orange, uthole libomvu. Zwide. Ah, mama kancane lisakhuluma i-German Shepherd. Mama. Unkosikazi yena? Oh, nginabakhosikazi. Angazi noma mhlambe ubufuna ukungena esibalweni yini. Ewe. Ufuna ukungena mama. Ewe. Ube umazwide. Ewe. Lalela ke mama. Uma ukuthi wena usuyavuma ukuthi uyohlonipha lapha emagcekeni akuzwide. Bengicela siyoba nenkomfa nje encane mina nawe. Awu, kahle Bafo, Sophapha, awukahambi uyogada iy'mbuzi lapha ne-hostel. Sambeni. Mlamane. Hayi lutho qhawe. Uyazi wena kade ngitshela bani? Kade ngitshela uMbeli ukuthi mase sifika lapha kumele sifike siphethe amabhodlela aqakeqe kuze kuzoba mnandi. Hayi lutho qhawe, yazi ngizokwenza kanjani? Ngicela ubambe kancane ngithi ukufonela enye inkunzi yakithi la mase ngiyakuthinta. Yebo qhawe. Bye bye. Aw, Mbelu. Yebo, uyona pana. Uzothatha la. Amatambo angazi noma ngaboni noma ngiyaqhubeka yini yileli igolide olifakile lapha enyaweni lakho. Hayi lutho mfana, ngibona kahle mfana. Uzwide lolunye nyavu lwesicathulo uluthatha. Hayi lutho mfana, kuvele kwafika ososiphathi mandla. Bathi no lutho ezwide. Kuzomela ukuthi ugqoke icathulo mfana mezinye ngoba lezana sezindala. Lolu hlobo Zwide. Yebo. Zwide ngicela ungiphe le yakho endala lengathi Oh, hayi khuleka. Say no more. Isingisi ke leli leso. golide oluphinde ulibeke la. Isingisi ke leso. Igolide. Nginento engikubekele yona mfana wami. Igolide, Especial Zwide. for wena. Mina Isingisi ke leso mfana. Isingisi leso mfana. Uzongibulala. Ngicela uthule uba la. Ngifuna ubuka imilingo ezokwenzeka. Buka imilingo wena. Asho mpela. Yabo bebelungu. Thula thula thula. Akuphathwa ke manje, akuphashwa manje. Oh mega. Mfana so. Uyaphapha lo mfana lona maleda. Ngiyambona. Gqoka amaleda khe. Ngiyambona. Mfana, okwakho ke lokho. Hayi Zwide. Okwakho lokho mfana. Hayi Zwide. Okwakho mfana. Linganisa mfana. Uzongiphoxa. Hey. Uzongiphoxa, uzongiphoxa, uzongiphoxa. Uzongiphoxa ijonga likhala. Linganisa la mfana. Zwide kodwa Yeah, udala. uzongiphoxa. Uzongiphoxa. Gqoka. Uzongiphoxa leli qhawe leli. Gqoka. Gqoka mfana. Hayi bo Zwide. Ndoda, yazi ukuhlala la ema-ofisini isikhathi esiningi hayi akukho right. Mina ngikhalela isibhamu sami manje ngoba kuzovele kuqhamuka umuntu la ethiwa ngisukela mase siba nenkinga yabo. Uzotrenda ke nawe inkundla ezokuxhumana. Mina indoda yami imemeza abantu abadubulayo. Usifiso Thuzu uyena obulala ubani? Usifiso Thuzu uyena obulala ubani? Hayi ndoda, ukuhlala ema-ofisi kanje at least mhlawumbe bengakhipha noma umhluzi lapha kulela ofisi mhlawumbe ngingaba right ngoba manje inkani ngiyabona ngilokhu ngithulukile lokhu igayekile nje lokhu igayekile. Sesenthinta umhluzi uphuma. Hayi man. Isibhamu sami sihleli sodwa lapha nezansi mina ngila phezulu. Cacisa thana ilahle, hayi isibhamu into esemthethweni. Wena ukhuluma ngelahle. Hayi ndoda. Phela kumele uhloniphe umsebenzi wami ndoda. Hawu, awukahle ndoda. Nawe kumele uyihloniphe. Hayi. Awukwazi uzofuna nemhluzi esemthini. Ndoda ngizokushiya mina la e-office yazi. Vele mina indaba zama-office angingeni futhi zabe ngisalenke ngishayela ikhumbi laphana ngizongiletha la ema-office angazi ukuthi sizokwenzani la ema-office ngoba umuntu uzovele angiqhamuke la akhuluma into engingayizwa ngizomshaya kanjani umuntu mina la ema-office. Hayi mhlambe nesimele sempepho sophela hayi. Ngeke. Othi ngihambe. Mina likhi i-ofisi elibekela uZwide ukuthi leli ofisi lizosebenza mina. La ekhanda lami mina kugcwele inkani nokulwa phakathi. Ngifuna ukutshontsha iy'mbuzi ngibe neplazi. Mina ngifuna ukuba nesithembu seyintombi nje kuphela. Mese ngilokhu ngibathembisa ukuthi ngizobashada. Uma uhlele yedwa ekhaya and usekhulile ufuna umuntu ozomgada. Hei, jwale ka se ke dula mona hostele, ho tla tla ke itholle mosebetsi jwale. Hobane jwale ntse ke emetse ho thola monna mara mosebetsi o tla pele hobane ha ke sa o thole mosebetsi ke tla sokola. Yabona wena Butternut. Ngifuna ukuthi uma sewuthola igumbi ngikuhlinzele inkukhu yakho wedwa. Mubisa, uhlekani? Hawu, Khethelo. Usinekani? Hawu, Khethelo. Yini? Sisi wami, awuse. Kiko Awuka. nedimakazi. Ah, Mapaseke ngizokulanda njengamanje, angithi ula uzoqasha lapha endlini kababa. Uthe ubaba ngimthathe lo muntu uzomfica endlini. Wemfana, wemfana awumanye. Ungathi mfana kimali umkhetho ngizokusakaza ke khehla mina mosangane ekhanda uyangizwa ukuthi ngithini. Okay, malume. Letha mubize, ngicela ulethe isikhwama. Ikwelede lami Sakhe leli. isikhwama yini mama? Mama, ndiyasamba. Ngicela ulethe isikhwama Ikwelede mfowethu, lami ngicela leli ulethe ndawo. isikhwama. Mama. Awusi? Mama. Siyendlini nje manje. Lerato laka. Tell me Mama. now, utswa kae? Nkanyezi. Mama. Oh, utswa Maseng. Lerato Oh, laka. yeah. Ah, yasambe Lerato laka. Uyahlanya. Ziningi izinto ey'la emhlabeni wakwaZulu ey'khombisa ukuthi uZulu uyohlezi emkhulu nsuku zonke zokuphila. Umuntu uma eshona uya ezulwini, kunendlela yesiZulu, kunotshwala besiZulu. Othi ngihambe ngingaze kuthiwa namapedi angena ezulwini. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Sanoda. Amateksi asejozi ngathola. Ah ntombazane, sehlisa ukuphapha ke. Sehlisa ukuqina, kumele uqale ubingelele. Mese uyabuza ke ntombazane. Mtsuku laseGoli. Hayi ungaphaphi. Yebo sawubona. Ah, ngiyakubona nami. Amateksi asejozi ngiwathola kuphi? Oh, ufuna amateksi ayeGoli. Yebo. Oh, asambe ngikukhombisa ntombazane. Awu, ngani yami. Waziwa muhle. Ngiyabonga. Wakaba isibongo. Wakantini. Wakantini? Yebo. Oh, kuphi nelizwe? Eastern Cape. Oh, kulesi sifundazwe lesisakaZulu kunendawo ekuthiwa ise-Eastern Cape. Yebo. Awu, hayi ngiyajabula ukuzwa lokho nkosazana. Asimeni ngalana-ke. Mina nguzwitho ney'nto zakhe mina ukuzwe ngami Lutho. ngoba ungakaze uzwe ngami. Yebo. Oh, amateksi ayeGoli siwathola lana-ke ntombazane. Hawu ubungasho ngani sisingale komgwaqo? Oh, angithi phela kuyimali mama ukusuka le size la. Ufuna nemali phezu kwalokho? Hayi ngiyayidinga yona impela nkosazana siseGoli angithi. Hayi lutho ntombazane, akukwazi ntombazane ukusuka le uza la ku-50 rand iphepha elibovu. Angeke. Ah, ntombazane. Hey, yabona ntombazane wena. Yabona ngani? Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko.